Kusale imibuzo eminingi ngesikhathi igcokama elisha lidlala ePietermaritzburg. Njengoba-ke kujwayele ukubonakala ukuthi igcokama elisha uma ngabe lidlala abantu basho ukugingqa amafensi noma-ke basho ukulibamba ngezandla. Kodwa-ke kumangala abantu abaningi uma ngabe lidlala laphana eMaritzburg, abantu bevele bayimele nje baqhubeka bama balidedela ladlala kahle futhi kwenzeka zonke izinto. Alright, kunabantu abaningi-ke abadidekile nababuzayo ukuthi ngabe bekwenze njani. Umbono wami noma ukucabangela kwami lokho engizokukhuluma lana. Okungenzeka mhlawumbe igcokama elisha bekunabantu abebegadile ukuthi lengasondeli eduze, njengoba sazi ukuthi imicimbi nemicimbi kuyenzeka kube nabantu mhlawumbe abasetshenziswayo ukuthi begade ukuthi abantu bangakwazi ukuthi beqele ngale ngesimo sokuthi ifence bingekho mhlawumbe nestage sagcina singekho bese kwenzeka ngaleyo ndlela. Kodwa-ke imibuzo eminingi nami ngingekwazi ukuthi ngiwuphendule ilowo ukuthi pho basuke beqiswa yini kuma-fence noma basuke benziswa yini kuze ukuthi abantu abalithinte igcokama elisha. Nami-ke lo mbuzo angiwazi. Chaza khona-ke ukuthi cabanga nayo ngendlela ocabanga ngayo usho laphana kwe-comment section. Nayi-ke ividiyo ephelele umthandeni edlala eMaritzburg abantu beyimele, kodwa-ke bebe-participate when it comes to umsindo, bebe-participate when uma ngabe libuza noma-ke libala laphana bebebala kanye nalo. Mlalelo wami angizuvela lakho laphana kwe-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba emva kokubuka le video. I'll get